Uta chithi ishayba umculo Yeah. ngalesikhathi ukhuzani nomthandeni kulimala abalandeli Yeah. angithi kwaba khona ukukhuluma emoyeni wangathi kuyaphanjwana namakhosi Yeah. wangishayela mina uBK wangichazela ngambona unenhlonipho uzalwe ekhaya Yeah. kuthe phatha kwafika uSminoff no lokunganga No quality. no quality Yeah. befika nezimbuzanyana Yeah. ekhaya ngabaxoxa thambanga Yeah. ekhaya ngizondelela ekhaya sengikhathele zembuzo bagijima baya kuphi kumdonso noBK wangishayela uBK Yeah. esokhozini mhlawumbe niyakhumbula kuyisabatha Ngiyakhumbula impela. ngoba kuyahlonishwa kwagudluza ungena Yeah. ngoba nawe unenhlahla ke ngizosomohleni nami kanje kusofa ngomthetho fanele ngabe uguqile kwawena Awusuka. ngiqinisile ngambuza uBK ngathi laba bafana bathi bazocela ulongana baguqile wathi abakaguqi ngathi abaguqi baguqi wakhala ulongana uSminoff